Iphatho lamaZondo. Hey bayale bayale. Awusuka phatho lamaZondo. Hey batho lamaZondo. Hey batho lamaZondo. Hey bayale bayale. Batho lamaZondo. Ngithandani. Anisebahle ake nishayele ihlombe naze nabahle ake niphi ihlombe nje liyisimangaliso. Ha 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 ha. Angaze ngiyibone nje asinda amawivi imvula yangana. Ayasinda ngiyakhumbula phela ngonyaka ohlelo kwase kuyileli nje. Nasinda bakithi siyabonga imvula sibonga umdalo wezulu lomhlaba wahlonipha wasipha lobu buhle obungaka izulu lasithanda ake niphi ihlombe mani bakithi awusuka eliningi kanjani. Awuboni ke uyanibingelela uMankane zidudla ngoba ziyayithola ukebekebhula kwabantu basale bethu ngaba nenqumo abanemikhuza bethi gcwele ukukhweba gcwele amahlaza utabisa kuqoma qede bashinga onini yeke mama inqomo lethetha ngoninga nawe wayiqomela nje mina ngikuze funa ngesiqebethe esinye funa ngamasaka zekhothoza zilandele sihlabo wadlula njengenalithi umfokangobe phuma lapha kwelekethu manongoma lapha engafunda khona inkani phansi odwaleni inkosi engiyakhela inkosi ubhekile phuma unyava kabhonke kabhebha kaphitha kasojisa kajama kandaba kaphona amageba kazulu kamalandela kulakho inkomo zabufanza nomsuku kadidebile esinye samasosha esinye samagubugedlela usibindi gidi usibindi simnyama sonke nenyongo singqongqo inkosi ayibangilile ayibanga inyembezi umnumzane oyihlabanelayo enganabanye abanamzane abayasaba ukuhlakuhlatsha emkhabeni ugxamalaza phuma ibhayika phansi ngaphezulu mjaheni masosha mjaheni magubugedlela kandaba wayengasinawuphokona leli kuboye kophuka waye upheka sandlwane Sibhamu sasho umlungu sasho ingwenya nganolele ubhukudi sabelungu mntakandaba kanolele bengasathanda ukubhukuda umuhle wenguyazana yedwa kanolele lwalala usuthu lungayidlanga mntakandaba ugwaza iduna kwazondela inye iduna nibaba imaduna kwaZulu ngokuzondelana umjulela abantu onjengonyezi ngoba ujulela umsushelo kwabasendlesheni qede yasuka kwandunu inkosi ayiqedwa ndaba ezitha nohlanga Hayi mshu. Bafowethu lalelani ke kuzoba mnandi kakhulu kanza kwethu. Hey. Ngibona ngathi umcimbi usemaphethelweni manje. Umcimbi usemaphethelweni kanza kwethu ngenxa yesikhathi impela hayi ngathi sibheke ngakhona isikhathi ebesimisiwe inkosi yami. Siyacela nje mase sisuka la siphephe sonke. Ukuze kube mnandi. Ithi inkandla lapha ngisho ukuthi sifikile. Ithi inkandla wengobe sesikhona. Bathi hola umavava lapho umfo wasikhakhane batshona lapho sesikhona. Sinkandla amahlathi amnyama. Hey kwaze konakala. Ngicela ukuthi uMenzi abuye stage azokwamukela umklomelo wakhe uMenzi akabuye ngoba naye kunokuthiza kuhlomlile. Ugogo Thungayo azomukela umklomelo wakhe. Hawu usunqaphaza dade yini? Ungabo unqaphaza umenza kaganiwe. Hawu. Unqaphazelani udade? Ngoba phela udade uyintombi yakwe nje wena. Eh. Waza menzi, waza kwethu. Sondela, sondela menzi. Ayaya madarasana yeye. Ayaya madarasana yeye. Thatha maskandi thatha. Thatha maskandi thatha. Sanibonani. Ninjani? Ake nishaye imihlombe siyabonga kakhulu ukuthi nizoweseka lo mcimbi omkhulu kangaka. Sizohalalisela uMenzi umfokaMambizela ngokulala isibili kumncintiswano we-Mother of All. Okusho ukuthi nikhombisile ukuthi niyamthanda kakhulu. Ngicela ukuzwa umkikizo ngizwe amakhwela for Menzi Mabizela. Sicela iy'nsizwa zize zibambe isheke lika-70,000 akonyeliswa ngalo. Shonani phambili balibone. Dlala ingoma DJ. Dlala ingoma DJ 70,000. Umcimbi ngibonge nakubantu abangisaphothile kula ngikhona kungenxa yenu. Umenzi uzophinda akhiphe kulonyaka. Ningalibali ukulandela iy'nkundla zikaMenzi, Menzi Music ndawo zonke. TikTok, Facebook, YouTube channel Menzi Music. Abangekho ningibongele nakubona, nithi ngiyabonga. Kuwo wonke umuntu ovotile, wavotela uMenzi, novotele nje umculo wethu sonke ngiyabonga mina. Ngiyabonga ithuba. Lapho-ke kuthe kusaphefoma khona uScebi waseyaphuma. Lapho-ke abalandeli abangakuthandanga lokho bamaskandi ebebememeza besho njalo bethi akabuye uScebi. Kodwa-ke wena-ke awuzizwele-ke kula mavidiyo alandelayo bezisholo bona. Sambe my selector solwa nithi uyibamba kancane. Mani ngawubamba umsindo ngiyamletha niyezwa. Thulani-ke. Thulani-ke madoda. Ngemuva kokumemeza uScebi belokhu bememeze njalo bagcine befake ingoma engicabanga ukuthi eyakhe uScebi njengoba ubona-ke ey'thombeni zakho abalandeli sebejabula.